uNkulunkulu akakulonde uphile futhi uphumelele. Pastor wena lobe echaza amaphupho. Ke inamba ke sense kube imember noma kuyakhona ukuthi akuyichannel kuphela. So ngona ngisenza program bami on WhatsApp uyafona kuphela. Abantu baya WhatsApp angithandi lo. Sibekudla amaphupho Priscilla Mthembu ukuthi siyabonga. Mina ke ngibophe ngiyidla inhlaka ngephakelwe kesitsheni. Yini inhlaka amanamfu. Abanye bathi inomfu. Lokuthola mostly kuma ehlahleni zomthole. Yeah, worldly trees, yes. Kawuthi worldly trees ukuthola lapho lento le. Yanafuzela kumnandi besikudla kakhulu masisabancane kumnandi kunye kumnandi kakhulu kunye kumnandi. So yeah, uphuphethe lento le bayibiza ngenhlaka, bayibiza ngamanamfu, bayibiza ngenofu abanye. I don't know in other languages, but you find it mostly kuma worldly trees, yeah. Somthole. So now singakusho ke one ngokujwayelekile uma ngenza uphuphe amanafu uphawu oluhle uma uwahla ngoba lokho kungasho ke ukuthi ngenzeke ukhonyisa ukuthi ke lindele inhlanhla nesibusiso kanye nokuzwa indaba ezimnandi izempumelelo ezokulethela injabulo. True, kwesinye isikhathi uma uphupha amanafu uphawu oluhle futhi uma uwahla longafika ngoba luzokutshela la ukuthi ke kungenzeka umuntu ozothokozela umholo okukanye ingcebo nemali o inzuzo nomhlomulo omkhulu noma kumsebenzi osukuza uthola noma uxhaso ozolithola ukuthi yilo osuke ubhizi ngayo ngoba omunye ngoba uzothola umholo omkhulu, omunye ngabe ngoba mhlawumbe kunemali nengcebo azoyithola, omunye ngabe ngoba kunenzuzo azoyithola ngomklamo wakhe noma umhlomulo osuke ezothola. Omunye kuyenzeka ukuthi angaphupha kwajamana ngoba uzothola umsebenzi noma aphunyelwe zimali athola uxhaso mhlawumbe nomklamo. Number 3, ngokwesintu uma ngenzeka uphuphe amanafu ngaba uphawu oluhle futhi uma uwadla olungasho ukuthi ngenzeka ukhonyiswa la ukuthi kade uphulukiswa mangukuthi uyagula noma kunesiguli esikubambile. So ngiyafana into lezokhombisa ukuphulukiswa nokuthi ungenzeka uzobe soba nempilo enhle futhi ende. Yes, kungakhomba ukuthi mhlawumbe kuze uphulukise kumele usukume uthole imithi kwesinye isikhathi efanele kuyona ezokusiza kulesi siguli esikubambile noma kule nto esuke ikukhumethe ngokuthi umuntu ophathekile njengamanje. Number 4, kuyenzeka vele uma uphupha amanafu kungaba uphawu olubi kwesinye isikhathi uma uwadla olungasho la ngenzeka kade ukhonyisa kumele uqaphele imizamo yedliso noma imizamo yesitha yokudlisa uma ukuthi kade lama nafu lawa noma lenhlaka isolisa ngemva ukuthi uyidlile yabona. Noma ke awuzange uzizwe kahle ngemva kokuyidla ngoba omunye kuyenzeka ayidle into ibukeka inhle emase idlile ukuthi into iyasolisa yabona. So lokho kuzobe kukhomba ngemizamo yedliso. Kuyenzeka nje mostly uthi uphuphudla noma uphuphuza amanzi uthi muswaphuzile lamanzi ayasolisa sewalahla noma usuzama yabo yakhomba nje bekuyidliso lelo saba kakhulu besibheka la uphupha udla inhlaka ukuphudla amanafu ukuphudla amanufu ngibe ngisebenza sabo.